Bewungekho umfana. Hey, nami bangitshela nje ukuthi umfana ke jana kuhamba kwesikhathi kwaba intombazane. Ngilomake la kubelekisa la kucambele imali. Umntwana wami intombatana. Intombatana. Nguye nje lombone nje la ngephandle la umshiya. Awufuna ukubamba. Aselelana noma. Ngiyachaya nje uve. Khayisila ungadi wena. Naphumile ngile nkongo legcwele la scope. Kusho bani? Ngibuyile babe. Tholakele ngithi hamba. Babe ngiyaxolisa. Tholakele ngiyasukuma mina. Tholakele ngiyasukuma nyana. Babe ngiyaxolisa ngibuyile. Tholakele angifuni ukuphinda. Ngita uyaphi babe ngoba lo sesize sinemntwana lomkhulu lesesini. Ngiphothele ijelela. Akangathi lo. Ngisibiya mina. Wena, bakho angifuni ukumbona. Angifuni ukumbona la. Ngakuzelela lo mfathi wena. Akangathi. Make kumele abuye lo mfathi wakho. Uyaphi? Kukamla. Angiyoqosha le. Maswati siyamembungela nombe Thina maswati yetsokozo neluthambo Sititela ngebuve betfu Namamlambo wethu Ayelela siko lethu Siyatitela Sawubona baba Sibeni. Awu, bona kasho unjani? Ngiyaphila baba njani? Sivukile nathi sho. Ngiyayibona imfuyo yakhe eyinonile, yawe. Phela nje ngibothe kuseni awuvuka. Ufuna ubuke ungena ubuke nje ukuthi yonke into ihleli kahle. Tawela kanjani sho? Ngiyakuva baba. Ngiyakuva. Uhamba udwane uphi lo mfowethu? Usho Mfanseni? Mfanseni nemalanganyana onyamalala la Sikhotsini. Asiyekelele angikho lapho awusonzele la sho. Yebo. Kunento lengifuna ungiside kuyo. Hawu. Unalomfana lo angimathi ukuthi bathi ngibani. Lo dumbe la kulesikhosi ngetinye ngalo bathi imbili ngetinto takhe neyatinda. Lo mbongo. Ya. Mangathi uyala ngiyakhona. Ngiyambona umfana ushada inkondlo lo ncama so. Angimathi ukuthi njani ngingase ngibona ngifuna ukuthi lingakashona namuhla. Ungithole le. Unenkondlo lengifuna angindele angisibathi udumile sonke lesigodi lesi uhamba ayenda inkondlo. Kepha namuhla uyendele inkondlo yendela umuntu langafanele amende. Ngifuna ungitholele yena shongo lomfana. Njengoba bathi udumile ngetinkondlo la. Kepha lesikhathi samanje wendele umuntu langafanele amendele inkondlo. Wendele lo wami mfana. Ngifuna yendele mina baba khona namuhla. Ngoba ngiyeva bathi kulo wami umntwana utenda kakhulu inkondlo. Sengifuna ayendele mina baba khona. Ngicela ungitholele yena sho. Akhululeka baba. Ngiyabonga. Sale kahle la.
Uyabuhle dadewethu. Ngabalaki! Buya ngisete! Ngisete dadewethu khanyisela! Yo! Khanyisela! Yo! Khanyisela ngabalaki! Buya! Ya masha. Awu, mfana sibili. Ubekwa yini la? Bathi kuza bahlangana. Kepha abantu bayahlangana. Angitshele kahle lo mfana. Umendeni mshana wami. Mshana wakho yini mshana wakho? Lemfuleni umendeni. Mshana wakho ingadi yabani leyo utongitshela ngomshana wakho. Ingadi yabani? Ingadi yami. Bathocina amagama mfana wakho. Umendeni mshana wami angitshele. Wena uyofaka ebuhlungu yathi. Ubulela ngibani? Umendeni mshana wami. Abukhuluma nami njalo. Ngikhomba so. Umncane la kimi. Ndakulimata Umncane. ndakubulala masha. Ndakushaya ngapha ngikhomba so. So wathi ngiyakusaba yini? Ndakulimata masha. Wathi ndabantu bodolisa ubashaya la. Masha. Ndakulimata masha. Usabe never. Chaya inja. Angikhalelwa mina. Fatseni, ngimbulalela kona lokho. Dodoti. Awu dadewethu nguwe. Yebo dadewethu. Injani? Siphilile thina nina ke. Ha, siyaphila nathi. Manje ngithola ngiphishanekile la ngifuna kufaka amabhodo. Ngiyakubona thathe kunenzapha la. Ngalela la ngazange sayicetha le emahlathini. Ungichazele ukuthi ufike njani la emagcini kaSibili. Nawe uyadithanda nje inzalo. Ngichazele konke ngifuna kuwadi ungitshele ukuthi ufike njani la kulo baba. Uthanza abafati na kangaka. Phela ngibone lembi yami nobantu. Sengithawa ukuthi ngimngeni ngala kuSibili. Ngoba awungivisile ebuhlungu lo mfombatana. Impilo yami yonke ungivise ebuhlungu. Ngifuna nje ngingena ngala kuSibili. Ukubona kukahle wena ukuthi uthathele izazi wena imvuzo. Ukhiphe ngimthathele indvodza mina. So mthatha uphuma ngiyamlandzela. Angeke ikutohlala la kuSibili. Hayi phela ngeke. Sohlele nako so vele ngwena kuSibili. Ngilenzela abuye nobantu. Akabuye nje sibone ukuthi yena utawuphathe kanjani. Utawenda nje. Ufuna kuvisa nobantu ubuhlungu noma lo Sibiya buti ifunela yena wena. Mina ehlelo lami kuvisa nobantu ubuhlungu. Ngimmoshele nje umshado wakhe. Hayi kahle. Ungivisa ebuhlungu kakhulu. Ungihlulile. Ungivisa ebuhlungu kakhulu. Sala kahle nalo Sibiya ukuthanda. Afadi nemntwana wakhe. Mzala!
Mzala! Sini mai mzala! Sini mai! Bafana bashongwe futhi mzala! Sukuma mzala! Bafana bashongwe! Basifunani bafana bashongwe! Bafana bashongwe basifunani kanti? Ayiphele into. Mngani. Unjani mngani? Ngiyaphila, ufike kahle bese mangiceda la ngidabula. Ngempela? Yebo phela. Ngifuna ukudoba kahle lenzayo. Utolo ugcina ungangixoxela. Sahlahle bakuthethe bekwenze njani? Ngathi ngiyachamuka ngala ngiyagijima kwavela umkhovu. Emngani kubi. Ngiyakutshela mbani. Ngisho umkhovu yabona kulesigodi lesi akukalungi. Mawuhamba nje konke la wena uboti buka. Akukaphephi la esigodini la. Yonke into yendeka Emngani, yini mngani? Akude mngani. Ngoba Ebo. Uyamata. Hayi ukuthi nje ngidibane naye la. Phuma, loya. Akalunganga. Phuma, uyadlwengulana loya. Akalunganga. Uyangibona mina? Ungende kabi. Ungende kabi lo mfana lo ngiyamsaba phoma nje kuye ngazi ngiyakucela mngana mangifuna ukulahlisa ukabi lo mfana phuma nje kuye ngiyakucela angisho lamandla kumfanele usale ngithi phuma sengiyahamba uphuma khohlwa ngaye ngeke Ukhumbule njani sithandwa sami? Usexoko mngana yethu. Yebo sithandwa sami, ngiyakukhumbulile. Ukhunjulwa nguwe ungumhlaba nje ngilwandle liphelele. Yebo sithandwa sami. Ash, awuthengulungise uhlane wedele. Hayi, wangisekhamba ka. Ngiyabonga sithandwa sami. Ucabanga ngengaka manje? Mfana kithi angitiva kahle. Seyini manje? Shangathi kukhona lokhu angihlakalele. Ngakhathatheki sithandwa sami. Konke kutawulunga. Usho ngale ndlela? Yiboba nemthemba sithandwa sami. Angisho ngikhona mina. Angikuthembe. Hayi kuba khona kwakho kunginika lithemba. Ngingcinisa. Ya, ngihlezi ngikhona nawe mina. Hayi ngibonge. La mangasekelwa nguwe ngasekelwa ngibani. Ya. Nangu Manford. Mfana sibili. Hawu, Zandi. Ufunani wena la? Manje. Hey. Wena. Sibili. Uzizela nawe. Sonke lesigodi. Kanti ufihlile khona la. Ungenaphi wena? Ungiphendula unjani? Manje. Ndosi. Anini ungabi nekuthula. Phukuzini. Ubhizi utshontsha lemntwana. Yekela manje wena. Akhulumi nawe wena. Ha? Yini inkinga yakho wena? Hamba ekhaya Zandini. Awufuni. Hamba ekhaya wena. Awufuni. Upushana nami. Hamba ekhaya wena. Ekhaya wena. Yini wena. Yabona wena. Sibili. Khomba namuhla. Ulana hamba ngibeka sandla. Ichamba ngamepha muthi. Chaya. Ja. Khomba sibili namuhla. Sawubona Ntombi. Hawu, yebo. Unjani? Ngiyaphila njani wena? Ngiyaphila Ntombi. Ngiyaphila. Angisakuboni kulesigodi lamalanga. Bengisayele ngiyahlola ugudu lo. Okay. This is. Utoka manje nawe? Mahapha ngaphathi imvundo. Ngikhohlele into yebungu. Hey,
ithi ke kuboleke ntombi. Ngiyabonga ntombi. Sale kahle. Kahle kahle. Mage. Yebo sesi. Uyanini la manje? Ungasafuna kwathi lokho. Ngibiye ngihamba ngitsenzana nawe lokho sonke lesigodi lesikanzula. Ngilana. Ufuna kuwe mvanami kusito. Wena wangilahla. Ngiyakucela sesi. Ngiyalela mvanami ngiyacela. Bebathi lokungizima lengidlule kubo lapha kasibili. Ngiyacela ngiyela lokho sokulungisa. Stokulungisa njani manje? Zandile. Stokulungisa njani lo? Ngiyela lokho sokulungisa. Yekele. Zandile. Zandile. Ezandile. Yabona Zandile manje. Zandile. Ezandile. Yekele. Sandile. Ngakudala ngakulisela emhlabeni. Nyam namhla ngiyakususa. Ngubisela la emhlabeni yanyamalala. Angipha ukuthi mthini. Awuba. Ngithi awuba. Mthini. Awuba mntana sibi. Mntana sibi awuba. Wena ngifuna ukukhomba namhla. Ngiyekeli wena. Awuba. Awuba mntana sibi. Mntana sibi ngithi awuba. Ngiyakubulala Zandile. Ngiyabuya. Msinda. Nemsindo. Ngiyabuya. Mfana wami. Sawubona. Yebo ma njani? Ngiyaphila kunjani? Nginesimo ngala lesiphuthuma kakhulu kabi ngicela ungincede mfana wami. Kwende njani ma? Beka lokho utawubona ngala ukuthi kwende njani. Bayakuhlaphela. Asambe. Hawu. Mina bakini. Yashesha. Kwende njani? Yaphuthuma. Ngakubona. Anezandi isakhala namanje. Ngithethula. Wena awuva ngithi buya mfana wami. Nasi lesembo ngifuna ulungisele sona. Yena bakithi. Hawu yinhle le ndvombi. Yinhle le ndvokati. Asithule wena manje. Thula. Nokumoshela kuna. Ngikutshelile. Angishawulalela. Ufuna kusebenzisa indlela yemandla. Angikhuluma nawe. Ngikuzona ukufuna lokho. Sebenza mfana wami, sebenza ngaye. Sebenza. Beka ufuna wona lokho. Size siphethe sifike la. Thubiza.